Majozi ngikhayinsele kuthiwa ngazalwa ngembezi Bokhokha ningibheli Wedozela ngeni Udlalela ningami ngathwasa ngisasemncane kanje Awuzangihluphi bo Dala ngiphetha amagobo Awungamphuphi ukhokho Na ufuna amalobolo Thongo lami sengiyasokola Nikeni isibaniso yonqoba Mani ngavela ngathokoza Anginankomo yokukhokha Ngihawukele thonga lami Alright, Nongoma FM 88.3 we play you listen. Mkhulu, angikubingelele ngikwamukele emsakazweni Nongoma FM. Ngiyanibulisa ngithi molweni South Africa yonke Nongoma FM ngithekeze ngiyanibulisa nokana nami kufikela khona Nongoma FM nale kuSwatini angazi nakoZimbabwe nakoNamibia hayi Sithe Swatini ubo sithe Swatini ngiyanivusela bese sithi eMozambique ubo hayi ngithi nje ngiyabulisa usathelekile uVitalis ubutwa le Eastern Cape ngithi ngiyabulisa kakhulu live everywhere life changing journey nje siyavela TikTok Facebook everywhere. Yeah, ngibatshelile kabalaleli ukuthi ke bangakhohlwa ukusilandela lapha ke on YouTube bathi ke at Life Changing Journey noma bathi ke www.co noma ke www.lifechangingjourney.co.za uyasithola nakhona uyasithola ku Facebook nakhona uthi ke Life Changing Journey ukwazi ukusibuka live njengoba mina ke no Dr ke sikhuluma namhlanje sikhuluma ke ngedomestic violence eyenzeka ke emakhaya njalo kodwa ke mkhulu ngibonile ukuthi ububhizi evikini hayi ububhizi ngenye indlela ngathi ubuka Eastern Cape ngikubona ume nabantwana laphana ngathi hawo baze bangishiya ngasala kodwa ke umsebenzi awusitshele kabanzi mkhulu bekwenzakalani lapha ya Okay no ngiyabonga ngethuba ngiyabonga umbuzo ngoba phela lento siyenza ibalekile futhi izoyishintsha ngempela impilo zabantu njengoba kushiwo kwelo Twitter Life Changing Journey. Okay bese Eastern Cape siyambile ke nethimba uZwide siyobona ne yazi mina kuthiwa zonke izinto ziqala ekhaya la wakhulela khona la wenziwa khona ukuthi ube umuntu namhlanje so ngikuthiya ngiqale Eastern Cape eMukheseng SSS okuyisika secondary school based eMatatiyele ndomthawu semehlolwaneni so bese laphayana ke siyokhuluma nge-life changing journey but ke obviously ke besibhizi ngenyezi Vuyani Foundation so nje besibhizi nezingane laphana besibhizi nesikole besibhizi nomphakathi sothi life changing journey sifikile siyasebenza kodwa ke sizothi nje ayike nyezi omkhulu nyezi omhle ufikile manje usube zodume ngazo owathembisa abantu ngakho so sesiqala ke manje ke lesiphathi yefoundation yokusiza abantwana noma yokusiza umphakathi ngoba phela uyazi nawo emakhaya ukuthi information isuke ingekho usungazi but psychologist ukuthi yini umhlola muntu psychologist so nami ngakhulula emakhaya ngingazi lutho Nkosi yami ngaze ngafika la ngikho ngithi awuthi ngibele back ngiyobachazela ngibe le information ngiyosho nje ukuthi iyenzeka lento uNkulunkulu kupheka kwangokuphinqondo so njengamanje ukuwena ukuthi uthathe njengamanje uye phambili sothi life changing journey ke izokwenza isithembiso sayo sokushintsha impilo zabantu bokuyilokho nje sikulwazi. Alright siyabonga kakhulu nje ke sibonga ukuthi ke nihambe kahle nakufaka engqondweni zabantwana ukuthi ayikho into ongekuyenze iphupho lakho lisengafezeka no Dr Vuyani iVitalist mayikhona iVitalis mayikhona ayikho into engeke yenzeke asingene ke mkhulu la kule esikhuluma ngayo namhlanje ethinta ke into eziningi sikhuluma ngeabuse la iabuse mkhulu ihlukahlukene ngiyakwazi njenge psychologist uyakwazi lokho ukuthi ihlukahlukene kanti abantu basemakhaya mhlambe nomlalelo umsakazini Nongoma FM wazi ukuthi nje ukuhlukumezeka ila khona ngizohlwengulwa khona ila khona engizoshawa khona uyabona so ngendlela abayazi ngayo noma ngendlela abafundiseke ngayo kodwa ke ayigcini lapho kuphela inhlukumezeko ihambe ize kube nalethiwa emotional abuse we ungiabuse ngamagama owakhuluma kumina angangakhi njalo mawukhuluma igama uhlale usho amagama aneziswane kumina nalokho kungihlukumeza
omunye umuntu athi hayi sengimjwayele mina vele uhlala ethi nginemcondo, awukwazi ukungibiza ngesici sami wena unekhanda elikhulu, but deep down ngiyeza ukuthi iyangilimaza lento, kodwa sekumele ngiwamukele just because vele nginekhanda elikhulu, ngoba uDr Nyezu usehlale ngibiza ngekhanda elikhulu, kodwa kuyangilimaza kancane kancane, kuyangilimaza lokho. Njengomuntu oyi-psychologist, Dr Nyezi, sidila kanjani nezinto ey'kanjalo, lokhu kuhlukumezeka emotionally? Sikuyona ngoba khona kujwayelekile, but lokho emotionally mkhulu, nina njengabantu abasebenza nabantu ngokomqondo njalo njalo, sidila kanjani nento enjalo? Nokuthi kumuntu onjalo mkhulu, ngifuna ukwazi ukuthi simbona kanjani umuntu uma esehlukumezekile. Ngike ngakhuluma noNdwandwe ngaphambilini ukuthi omunye umuntu uhlangana naye kwangathi nekhanda lakhe engathi alisathathathi-ke kahle manje, uthi ngisho ukuxoxa naye ubona ukuthi ukulanda kude, uyayibona into enjengaleyo. Nina-ke njengabantu abasebenze ngakho, hhayi mina njengonolwazi ukuyicabangela, nina nimbona kanjani? Okay, no, ngiyabonga kakhulu umbuzo, siyabonga ngethuba ukuthi-ke sizochazela abantu ngempela ukuthi lento esithi i-emotional abuse iyini futhi imhlumeza kanjani umuntu. Noma futhi njengoba sisakhuluma indaba zo-family no-domestic violence ukuthi zenzani ukuthi mhlumeza kanjani umuntu psychologically or mentally or emotionally, even behavioral. Kuba kuningi nje ngoba umuntu phela unegabe eziningi zempilo, uno-psychology oku-mental health, aphinde abe nomzimba lesiwubonayo, kodwa aphinde abe no-spiritual lo mkhulu kade ekhuluma ngakho. Kodwa psychologically iyamlimaza lento kakhulu ngoba yazi ngithi mina, yazi kungcono ukuthi umshayeli umuntu aphendwe icala ngoba manje le eka-emotional iyakhela futhi iyazinza futhi it goes deep, and unfortunately ihlala lapha ku-level noma ku-base yengqondo la sithi khona i-subconscious mind, la izinto zihlala khona, la izinto izimo zempilo zonke izinto zakho ezenzeka from birth kuze kube manje la zihlala khona. So i-emotional abuse noma zonke izinto ezakhulumeka noma amagama owabizwa, yona lento kuthiwa isilima somfana awunangqondo, wena ubhadlile, wena unabiza ngamagama awasho every day, awasho njalo, ukholwe nawe ukuthi ashuthi ngempela ngiyisilima, shuthi vele nginangqondo. So lento iyamlimaza kakhulu umuntu, iyamdestroya futhi nje imenza ukuthi nje ayibone ukuthi angithi umuntu umuntu, kodwa uyibone ukuthi ngathi sengiyinje, ngathi sengiyimpela, ngisewumuntu. So ngizwe lento lena ngithi nje ithatha isuka lapha phezulu kushaye phansi, uyibone nje ungeyilutho, uthi nje noma ngaphuza utshwala noma ngenzani, noma ngithatha ngithatha ngine-depression okuthiwa nginenkinanga nasiphi isifo, anginandawo vele kodwa vele into esengiyijwayele vele ngiyazazi ukuthi vele ngiyilutho emhlabeni, ngeke ngize ngiphumelele. So iyamdestroya umuntu A to Z indaba ye-emotional abuse noma yonke into esuke ibhekane nengqondo noma ibhekane ne-emotional part yempilo yomuntu. So ngiyasho nje ihlezi ngigcizelela ngempela ngithi ngempela mase ubona ukuthi usizo uyayidinga this part ye-therapy ngoba i-therapy isuke izoyivusa yonke leyo nto eyenzekile, kodwa nje ma u-abuse-ekile emotional usuhamba phansi lapho udakile. So into engizama ukuyichaza ngasosonke ukuthi lento lena iyamdestroya futhi ibadestroyile abantu emshadweni, emakhaya, ey'koleni, emsebenzini. Uyabona nje kuningi konke la lezi ndaba esiphila kuzona, ukuthi ube nebhadi semsebenzini bakubiza ngesilimo, isekhaya bakubiza ngesilimo, ku-relationship kutathiwa isilimo sentombazana abuye nengqondo, kumbi kanjani. Usakhuluma izinto mhlawumbe sakudlala mhlawumbe but angaboni ukuthi udlala ngento ebuhlungu. So i-emotional abuse ngempela ngithi yona abuse mina ihamba phambili, ngibona ngeke physical naba ne-emotional akuyakushaya. Niyamuzwa uDoctor uthini? Ngiyacabanga ukuthi mzali ekhaya nani bothisha ey'koleni, lokhu enikutshela kubantwana, lokhu enikhulumayo abantwana bahamba nakho, yabona ukuthi awunangqondo wena, umntwana uhamba nakho ngisheselele uthi uthisha awunangqondo, yazi umntwana ngisho kuthiwa useyafeyila leso sifundo, abe nakho lokuthi vele ngisifeyila ngoba vele uthisha ushilo wathi anginangqondo mina. So whatever oyishoyo kumntwana ngcono khona ukumshaya azi ukuthi ngishayo nginobuhlungu phele kanjalo, kodwa amagama namagama fana nalento omkhulu uthola ukuthi mhlawumbe umuntu engizwana naye ayikho into ayincomayo kumina njengesithandwa sakhe, ngisho ngabanye abantu bangibuke ngimuhle, yena akakuboni lokho, kunalokhu uyagxeka, mhlambe ngigcine nami ngizenyeze, yabo ngilahlekelwe i-self esteem ukuthi kahle kahle shuthi mina ngiyini kanti shuthi angimile kahle nje
ngamanye amantombazana uhamba naye ngisho lo muntu ohamba naye ngoba uzothi usanaye emoli ethi awusheshe wena konje wena ulibele vele ngithi yabo sengigcine ngiyasaba ingihlukumeza lento ukuba sengiyasaba ngikwazi ngisho ukuyikhuluma nomuntu mase usengubeni wedwa usuyakhala ubusuku bonke uyakhala ukhaliswa ilamagama la ashiwo kuona and agcine lamagama akhela ugcine nawe uyibona ukuthi uyisilima ngempela ugcine uyibona ukuthi vela unangqondo ngempela. Okubuhlungu ngithi mina kona umuntu wakho wona sesiwami is either uzokudestroya noma uzokwakha ngoba if uhlangana nomuntu ku-relationship mhlawumbe enze nibe nenhlahla nize nishade-ke noma-ke nishadane lapho because imiqondo ewuthule mhlawumbe ewufoke uma sesidlula nga-spiritual kodwa nje iwu-2 ngokwesithathu nizoba i-powerhouse power couple kuningi ningakwenza okuhle okumhlophe so lo muntu lona usuke kuwumuntu osenhlizweni yakho umuntu one-chance yokuthi ngempela angakwenza ukuthi akubuilde angakwenza ukuthi ube umuntu ongcono angakwenza ukuthi ube yi-professional ube business ube whatever akususe la kuselapha ngoba lo muntu lona une-access i-hotspot ilapha ey'mbandleni enhliziyweni yakho yabo so whatever isho uyayilalela because umuntu uyamthanda lo muntu lona uyamgobela lo muntu uyamkhothamela because uyamthanda because yami so sezoba nganganele ngaphesheya manje esesho loku-opposite esho lokubuhlungu yazi uyakukholwa ngempela uthi yabona vele ushuthi ngempela ngempela nginje yabo mayisho lento isho mhlawumbe isho 2 months yena ukuthi ngathi ngakubona ukuthi awunangqondo wena aloke isho lento lathi angazi ngangikufunani ngangithi ngiyazama yazi uzobona ukuthi ashuthi ngempela ngempela wayengizama nokuthi angiyilutho so i-relationship nomshado noma umuntu oseduze kwakho usuke naleyo chance ukuthi kumele azokwakha kodwa manje masezokuphoxa ezokuhlambalaza ezokuthethisa akumemeze more emsebenzini mhlawumbe niyajula emsebenzini ophambi kwey'ngane lo muntu loyo useqeda futhi useseqedile so kuba into ebuhlungu if uzohlukunyezwa umuntu ozwana naye noma oseduze kwakhe so ngithi abantu abavuke abantu ahambe bathula ukuthi uma ukuthi ngempela ukuthi lona usiyayisho vele 3 days 2 weeks usho into eyodwa akasakuthandi bakuthi ngithanda kanjani ngikubiza ukuthi umumbi ngisho ukuthi uyihlathi lentombazana wena uyihlathi lomfana wena unika amakhwapha wena uyabheda wena uyafona nasebusuku uyafona lento ebusuku abona umuntu akuhlavuloza kuhlambalaza umuntu abona amaphutha manje kwamngane ekuqaleni uzobona manje ukuthi ngiyahona kabi uyahona kabi manje ngathi uyimfene abona kubize nje ngamagama hayi kunzima kwalapho Department of Love. Department. All right. Mkhulu kunalento ile abuse le ye rape ekhona emakhaya. Leyo angazi noma doctor iyahambisana yini naleka emotionally because yazi ukuthi umntwana uma ngabe edlwenguliwe uyambona nje lo mntwana ukukhula kwakhe ukuthi hayi man khona into esalayo kulo mntwana uzufisa ukuhlala naye phansi lo mntwana khona into esalayo kanti nalo o-abuzwa nje ngalokhu uyathuka uthuka izanya mawuke waqhamuka wena dokotela ngoba uyakwazi ukuthi khona into umbone ngathi useyagoqana ngisho isihlela akasakhululekile because uyazi ukuthi khona into ozomhlaza ngayo kanti nale rape umuntu ngisho ukukhula kwakhe ebe intombazana nje engakhululekile omunye umuntu uthola ukuthi dokotela ngisho seganile abe nokwasaba amadoda ngisho umyeni wakhe efisa ukuthi beyenkonzweni yasekamereni ebe nalolo laka lolo nje ukuthi unolaka just because kuvele kubuye leya nto leya ye rape yaqala. Yabona ke leyo part ke msakazi isithanda ukuba serious kakhulu ngoba ke ngithi mina yonke into yenzeke from birth kuze kube manje mhlawumbe usuna 25 sunehlahle uthamu wesifazane ngenekanisi sunehlahla ukuthi usithola umshado sokuyaganeka Nkosi yami sokuhlangana novuyani lo muhle lezimhlophe manje inkinga ke khona lento yenzeka una 3 years Nkosi yami hayi kwathiwa ekhaya hayi abantu bazothina kuhlatshwa imbuzi akuthini but wena yes mhlawumbe spiritual wasekhaya mhlawumbe yalungiseka I don't know but wena how about wena-ke emotional psychological emzimbeni wakho even spiritual unjani ngoba ngithi mina into ye-rape iyakushaya kakhulu ngoba ikushaya psychological mentally iphinde ikushaya kakhulu emzimbeni ikushaya even spiritual so usungasena purpose unganamini ungana-direction lapho uyinto nje ehamba nomoya so i-rape yam-affecta kakhulu umuntu wesifazane ngoba idila kakhulu nama-emotions idila kakhulu nengqondo nenhliziyo yomuntu so if ngempela umuntu engathola usizo
kulento le rape wayitshela ukuthi hayi alright strong yena mhlambe ithi abantu bazothini ekhaya kodwa hayi boyibandla lizothini hayi ba lonto le ayisebenzi abantu bazothini hamba uthola usizo ngoba i-rape ngempela iyakushaya futhi ishaya bengithi ishaya psychological ishaya ngabo trauma futhi singathi ne-PTSD or post traumatic disorder engeke izivele mhlambe la iqale ngavele egcineni ube njengoba kade usho futhi ube umuntu one-anxiety nama-flashbacks uyasaba uhlezi nama-panic attacks uba umuntu nje ongena-power ongakwazi ungathi awuvikelekile ngoba manje ngisho kuba iplate phasi ekheshini usuyethuka wena yonke into iyakuthusa ngisho umuntu ekuthinta kade ekuhlalisa nje kubamba kanje uyethuka so noma njengoba usuchaza ukuthi ngoba usuthola umuntu-ke manje usemshadweni umuntu emshadweni phela usukuzoba nomyena ngithi dala mayethi yasondela nkosi yami mhlawumbe azabe ne-voice enkulu njengavuyani kanje mhlawumbe kukhumbuza lowa muntu la mhlawumbe nawe ayithethe imemeze ezaleza uthola ukuthi lento yakuhlumeza njalo uma uziyi-voice umuntu wesilisa uyamsaba nje ekuthini uyamsaba so ngempela iyisimo noma iyi-situation emhlukumezayo umuntu if ingazange ilungiseke kabi so ngiyacela nje ukuthi abantu noma umama nogogo bangasho ukuthi hayi umntanami uzoba right hayi uzoba right la umuntu akahamba uthola usizo then uzobe seba right. Ungakhohlwa ukusilandela laphana-ke ku-YouTube channel ukwazi ukusibuka yonke le nkulumo le esiyikhulumayo mina laphana-ke no-Dr. Nyezi ukhona laphana-ke thani-ke wena Life Changing Journey ukwazi ukusithola on Facebook uthi Life Changing Journey nakhona-ke sikhona siyatholakala live kanti-ke khona sikhona futhi naku-website-ke yethu ya Life Changing Journey. Dokotela la ngifuna ukwazi sesikhulumile ngakho konke ukuthi ugcina uthuka ube ingane engekho namnami ube ingane nje ungagcine vele ubizwa ngesilima ngenxa yokuthi uthukile mhlawumbe ureshiwe wangabatshela abantu abadala wagcine lento ikubulala ngaphakathi mhlambe iyangenza yini into enjalo dokotela ukuthi ngigcine mina ngi-violence kwamina uthola ukuthi ngokukhula kwami ngigcine ngumuntu onempi ngumuntu onolaka ngumuntu ogcine ehlukumeza because nami ngahlukumezeka kuyenzeka yini makuthi nje angilothola ngosizo ngihlukumezeke ngimncane kugcine ukuthi sekuyimina engihlukumeza abantu ke manje uthola ukuthi let's say dokotela uboyfriend wami ubengishaya engihlukumeze ngenza yonke into uthola ukuthi le boyfriend engiyakuye ke manje sengihlale ngimqaphile ke manje ukuthi one step nje mina ngithi two bullets one step two bullets kuyangenza ukuthi mina kuhlukumezeka kwami kwangaphambilini kungenze ngigcine ngi-violence. No, ama-chances makhulu namsisi wami ukuthi if ungazange walithola usizo nawe uzohlukumeza abakho ngoba manje angithi manje sokhona this war ekhona kuwena empilweni yakho because manje uzama ukuthi uziprotecte ngoba phela umndeni wakho azange ukuprotecte mhlawumbe umuntu wakho mhlawumbe ubhuti wakho ubazange bahluleka ukuprotect so ingqondo yakho ke manje this unconscious mind le ngqondo ethi ngikhuluma ngayo ngithi iqashile kodwa i-powerful ngale ndlela ukuthi izama ukuprotect noma ukuvikela ukuthi manje ake sizame indlela ezokuvikela ukuthi manje uzoqhubeka kanjani nempilo but at the same time ayikusizi ngaleyo ndlela ngoba manje umuntu ohlezi ethukile umuntu ohlezi extra careful yonke into yakho extra ngoba ukwenza sure ukuthi nje ayiphinde yenzeke lento so lento le lifika lithola kusizo kuyenzeka ngempela ukuthi wena-ke manje-ke omunye umuntu esingamazi ukuthi usu-violent usushaya abantu usuyaphuza yabona nje ngoba manje at the same time ikhona lento yokuyiphindiselela ukuthi hhayi mase ngithola kahle abangazi kahle lapho so iba khona le nto okuyiphindiselela ukuthi hhayi nami ngizobakhombisa ngoba uyayazi lento eyenzeka kuwena noma mhlawumbe ungayikhumbuli kahle aba usemncane kodwa uyakhumbula ama-details kancane ukuthi ngathi kule simeni esikanje so ingqondo yakho manje yohlezi izama ukuvikela kodwa manje le nto iyakulimaza ngoba manje ikufaka engcupheni yokuthi ngeke ukwazi ukuphila nabantu uzoba sengathi uzoba anti-social ngoba manje uhlezi wena ulwa nabantu uhlezi kuthiwa nawe ubulile wena uhlezi kufika igaba ukuthi usebenza ukuthi sengenza ukuthi ngoba in the name of ukuthi uyayiprotecta ngoba phela azange ukwazi ukuvikeleka abantu babe nechance ukuthi bakuprotecte usayingane azibahluleka ukuprotecta so uma soyiprotecta wena manje usubenza extra usubenza ngendlela futhi engeke kusize izibe healthy for lento i-being yakho so ngaleyo ndlela leyo iyakulimaza kakhulu so kubaluleke ngempela ukuthi hamba uthole usizo uhlale nomuntu azokwazi ukuthi take through the journey through the steps of healing ukuthi udlule kuyonke le tenzeke ube umuntu nawe ufane nabanye abantu kuwena empilweni. Khona omunye laphana ke dokotela ozothi ke mina
impela nginazo inkinga ziningi kodwa ngiyasaba ukutshela omunye umuntu uzongijaja. Kunamahlazo athile engihleli ngaphezu kwawo, kunamahlazo engihleli kuwo asemzini wami njalo njalo, njengoba uthi mawuyala kuthiwa uhlala phezu kwamahlazo asemzini wakho, phezu kwamahlazo womyeni wakho njalo njalo. But ehleli phezu kwawo lawo mahlazo ayamudla, ehleli phezu kwawo ayamlimaza emoyeni, ayamlimaza ngisho engqondweni ehleli phezu kwawo. So uyasho-ke manje ukuthi ngiyalifuna usizo, yes, kodwa njengamanje ngimethemba kanjani uDr. Nyezi ukuthi amahlazo ami uzowagcina? Ngiyathemba kanjani umuntu oseceleni ukuthi amahlazo nalamabibi engihleli phezu kwawo uzowavikela na? Ngiyafuna ukukhuluma but how? Into emnandi uyamazi uNyezi ukuthi uyi-psychologist ele-registered, ele-license futhi elisemthethweni mhlawumbe ngoluntu lwasemzini. Uyamazi ukuthi uNyezi ukuthi uyabe yi-life coach, uyamazi uNyezi ukuthi abe yi-hypnotherapist, uyabe yi-spiritual healer. And uyamazi ukuthi uNyezi uyi-professionally ukuthi yonke into eyenziwa lapha kuyena noma esifesini sakhe ihlala lapho, ayikho enye indawo. Ukuthi kuba yi-advantage, we always recommend ukuthi hamba uye kumuntu ongamazi. Ngoba moya kumuntu omaziyo mhlawumbe ungaba khona leyo ngabaza ukuthi mhlawumbe uyothola i-fairness nani. Kodwa if uzoya kuNyezi ongamazi omze Nongoma FM okuthiwa uhlala eThekwini, ngingamthemba nomuntu loyo because ngiyazi ukuthi mhlawumbe kungancane ukuthi ngaphinde ngihlangana naye emall kaNongoma ey'tolo noma kuphi ishayisana. So uwumuntu vele engaziyo ukuthi ngine-distance naye, uwumuntu wami okwe-professional relationship ozongisiza. So kodwa into esuke ibalulekile kuyo yonke le process ukuthi confidential and private, yonke into eyenziwa la i-private. Mina nje senginabani manje now 16 years psychologist, 16 years. Angikaze ngaba nenkinga nje zokuthi angazi mhlawumbe ngiyathemba ukuthi angiphuphi iy'nkinga zabantu, kodwa nje umsebenzi hayi experience ikhona lento sengiyayicula lento lena ngempela ngoba ngiyenza ngothando. So ngithi kodwa-ke into ebalulekile ukuthi professionalism ibalulekile kule jeni. So ngithi-ke umuntu kubalulekile ngempela athathe ngempela isibindi sokuthi ngingamethemba mina uNyezi, ngingamethemba uNkulunkulu Bheseni, ngingayithemba life changing journey ukuthi uzongisiza. Emotionally-ke manje ngoba ngiyabona ukuthi ziningi izinto abantu ababhekene nazo la ngaphandle but abayiboni ukuthi bafuna usizo. Sebeyijwayele nje ukuthi hayi impilo okumele ngiphile ngabo ngiyoze ngife ngiphila ngaphansi kwayo, le angisana nkinga nayo, ku-right, which is not good ukuthi uzujwayele into e-wrong. Inkinga-ke lapho ngicela ukungena emlonyeni ungadila sisibami. Yazi inkinga lapho yini? Ake singene ngala ku-spiritual kancane sitshontshe nje. Le nkinga onayo whether is le abuse, ye-violence zonke lezi zinto ezibucayi lezi, okungenzeka ukuthi inkinga okhokho bakho abadlule kuyona, okungenzeka ukuthi abazali bakho inkinga abadlule kuyona. Ma ungayilungisi, if you're not solving the problem, there are possibilities kungenzeka ukuthi iphinde ibuye ngey'ngane zakho. Ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe inkinga esemuva, uyazi nawe kuthiwa amacala abazala ey'nganeni, mhlawumbe iy'nkinga vele esuka kokhokho edinga ukulungisa noma mhlawumbe ungaba yi-hero of the family ukuthi hhayi uVuyani wafika wayilungisa lento lena ikade yasixaka abantu asabadlula kuyona. So ngithi mina ngokuthatha isibindi nje ukuthi yazi uthini othi ngiyisolve lento, ngisolvele the next generation iy'ngane zethu sukulo mndeni ukuthi zingayifici le abuse noma lezi inkinga ey-psychological or spiritual, even psychiatric, labo depression no PTSD no banibani yabo esikhuluma ngabo la o bipolar noma lama-term lama-disorder ka-psychology aqinile ukuthi lezi zinto lezi awuyisolve wena nje ube nesibindi, ube yi-hero ukuthi ngilungisela for the next upcoming generation ukuthi iy'ngane zifike zikhule kahle, zikhule kwi-environment e-healthy, e-conducive futhi ezoyilekelela ukuthi zikhule kahle. So ngithi mina usuke wenze kahle kakhulu if uthola usizo ngoba usuke usiza the whole family.
Siyabonga kakhulu Dr. Nyezi ukuthi ke ube ingxenye yomsakazi noNgoma FM 88.3 isikhathi sami nawe siphela la isikhathi sami nodokotela sisibeka la njengamanje ade sikhuluma ke ngokuhlukumezeka okusekhaya okwenzakalayo emakhaya okukuningi sathi ukuchaza ke sathi ngidlala sidlalela umlalelo womsakazi noNgoma FM ukuthi ke athola usizo oluphuthumayo ngoba uyozufe ungalitholanga usizo lapho kade ulifuna khona. Alright dokotela ngicela ukhumbuza abalele umsakazi noNgoma FM ukuthi sikuthola kanjani uma sikudinga. Google so sinawo amafoni ethu ama-smartphone mawathi nje ungene Google uthi nje life changing journey uzasithola. Sikhona ku-TikTok, sikhona ku-Facebook, sikhona WhatsApp, sikhona everywhere uthola even nale Nyezi Vuyani Foundation engikhuluma ngayo uyithola lapha uthola ku-YouTube uthole everything esesiyenzile umsebenzi wethu lama interview ama-podcast ngothola khona laphayana kwi-platform yethu. Kodwa nje inamba zikhona iyase-ofisini inamba ithi 065 846 0441 065 846 0441 le yase-ofisini Monday to Friday 8 to 4. After hours after 4 ngama-weekend sekuseni emergency ebusuku mina ngingatholakala anytime but ke kuba inkinga yevolume yama-calls no-WhatsApp ukuthi no-WhatsApp abo-400 but ngimangala ukuthi namhlanje sitholakanya kwenye inamba ngivele ngahleka ngathi hayibo kanjani manje ngathi hayi inamba ziningi kule changing journey kodwa zonke ziyasebenza yokumnandi ukuthi if ungangitholanga share nje voice note or SMS or if you call back if ungenayo airtime I'll call you back ayizokubona kuleka so nje iyami inamba ke engitholakala kuye personal kodwa ke engithi nje isiyaziwa i-South Africa yonke ithi 083 268 yebo 3007 cela uyiphinde 083 268 3007 iyafona iya WhatsApp yenza yonke into ngikhona na Facebook unganginboxa kuvuyani Vitalis Nyezi yebo yeah so nje ngikhona yonke indawo nje so siyacela ukuthi abantu basebenzise lelithuba ngoba ngempela i-life changing journey kufikile and lento siyenza ngothando. Yes imali ke ngithi imali umlikelo mina sinandaba nemali into esinandaba nayo ukuthi sisiza abantu kodwa ke ngoba ke funa sithenga amadatha sithenge ke sifake lamasuthu esafakile sibe bahle sinuke kamnandi sidle siphuza amanzi siyayidinga ke lo masenti awumnikelo. So umuntu angathi angeke ngiye kaNyezi noma ku-life changing journey ngoba nginamali fika sitane phansi ukuthi unganikela kanjani ngoba lana umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi wakho la kuno wethu. Ngiyabuka ukuthi yabona ukuthi lento ye technology impela ngathi kuzomela ube nefoni smartphone kumanje ngendlela engisakaza ngayo angicocwile kanje phela ngiyabona ukuthi ngiyabonwa yabona ngisemhlabeni ngiyabukwa so nje ngizicocile ngeke kusho yazi namuhla ngikho emsakazweni mina ngik-TV lalela South Africa iyafona South Africa even Africa si live siyabonakala everywhere. Cabanga hayi life changing journey hayi uzenenye njengoba life changing journey. Thank you so much Doctor, asibonane ngesonto elizayo. Amen siyabonga. Hallelujah. All right, noNgoma FM 88.3 we play you listening uyena ke uDr Nyezi kade sikhuluma naye khona la emsakazweni noNgoma FM sikhuluma ke ngokuhlala. Siyabonga lesi-live sibahle sithi ke njalo mina ke ngisakhona the vocal session sandle khona la emsakazweni noNgoma FM 88.3 we play you Facebook ngiyobona ukuthi ke abaleleli bomsakazi noNgoma FM 88.3 bathe izinto ematatele I was trending imihlolaneni I'm trending so nje guys ngiyabonga ku life changing journey ngiyabonga lo umsebenzi akuwona owanyizi umsebenzi wokhokho umsebenzi wamakhehla umsebenzi kaNkulunkulu yonke into siyenza ngeqiniso asiyifake and siyenza professional so siyabonga guys niphile nje kube kuhle kube mhlophe amen tango.
Izinto zinkhanyisele kuthiwa ngazalwa ngembezi Bokhokha ningibheni wedosela ngeni Udlalela ningami ngathwasa ngisasemncane kanje Awuzangihluphi bo Dala ngiphethe amagobo Awungamphuphi ukhokho Na ufuna amalobolo Songo lami sengiyasokola Nikeni isibaniso yongoba Mani ngavela ngathokoza Angina nkomo yokukhokha Ngihawukele thonga lami ngihawukele